Ingoma emahostela dume kabi ngodlame nangeinkabi eyodwa yawo iGlebelands eMlazi abahlala lapha sebedla ngalikhezo lunye kuculwa ingoma kushaywa nendlamo abahleli bomcimbi bathi benze leli dili lomculo ukuze kukhunyelwane umlotha ikakhuluwazi ukuze uma sebebuyela emakhaya bengaqhubeki nokubhebhezela udlame oluhambisana namagqubo asemahostela. Baningi obaba nabafowethu abahlukana emphefumulo yabo. Namhlanje sizokwenza ukuthi sizogcina uzinzo ukubanxusa ukuthi osekwenzeka. Abahlala lapha bayemukela imizamo yenziwa ubumbano lwamahostela ukuphemba ubumbano nozinzo. Bekhona ubumbano kumahostela wonke alapha eThekwini. Ungabikho abantu abasetshenziswayo ukuthi bagcine besenza imikhuba engalungile. Wazi ukuthi indawo eneyinkabi. Kodwa manje uma ngabe kukhona ukuhlangana okuhle kangaka emahostela kushaya ingoma sengazi ukuthi lo mbono wobumbano lamahostela lapha eThekwini kungathathwa yiwo wonke amahostela akhona la eNingizimu Afrika ukuze kungagqami kuphela udlame. Ikhulume kabanzi ngokubaluleka ukuthi amadoda nezinsizwa emahostela ukubadlale indima ebonakalayo ukulwisana nodlame olubhekiswe kubantu besifazane nezingane. Ezindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eMlazi.